yangazelela manzi kanjalo nomphefumulo wami. Ngileleke babukela abahlezi besilandela njalo kwi channel yethu bakwethu Sengwayo YouTube channel. Sesifikile ke leso sikhathi la khona sisabe safika emaphethelweni nomsebenzi wethu. Njengoba nibona nje lapha kwe background bakwethu it was hard khona bekunezinqinamba besikhona kodwa ke abanye mshobe bebuza ukuthi why Sengwayethule, why zingekho izinto ezenzakalayo kwi Sengwayo crew, but guys, this is what we was busy for. That's why ngathi bekutholakele kwi Sengwayo, but we promise you also ukuthi ziningi izinto esizozenza kakhulu kazi kubantu abasha. Youth of South Africa, we coming and we're gonna do big things for you guys, and we have a lot of plans and we're working with a lot of companies such as Sikanye Nawe in Ntokozo FM nabanye ke esazobadalula esikhuluma nabo to make sure ukuthi i-youth ase South Africa isezingeni eliphezulu and idingo zabo izokwenzeka bethanda bengathandi njengoba nje sikwi industry yomzima sizama ukuthola usizo kodwa singalitholi. So thank you very much guys, this is our place now, we are open, siyatholakala sikwa F njengamanje bakwethu kwamasimula if ukhona umuntu owaziyo lapho kodwa nje sikwa F siyatholakala. We doing music recording, we are doing distribution yo music, senza ama gig nje as usual bangangishilo kuningi okunye ke sizokwenza and visiting schools to help you guys as a youth of South Africa. So thank you very much.